Nkosi yamakhosi yovela amandla lezomhlaba. Wendele emoya yokuphila Nkosi yamakhosi emoya enkazimulo. Ukubona manje sezulwini ngiyakhuleka Jehova. Nkosi yamakhosi lezomhlaba. Zocela amandla Nkosi yamakhosi. uNkulunkulu okuphila. Isithunywa siphakame Nkosi yamakhosi. Phambi nendlozi ngongcwele. Mewe enhla moya yokuphila Nkosi yamakhosi. Njenge imsebenzi Nkosi yamakhosi. Abavula komongcwele. Sibakhulekele bese bayaphila Nkosi yamakhosi. uNkulunkulu aphakade kunamandla. Ngiyakhuleka Jehova Nkosi yamakhosi. Elo sizwe emhlaba. uNkulunkulu ongcwele uNkulunkulu ophile enzo phakade. Amen. Emagumbini abanomhlaba ngiyakhulekela. Zongena izibeni mbukelo khona ekhaya. Ngokucela bakuvuleke inhlanhla mbukelo khona ekhaya. Phezu zonke izinto. Nawe losekhaya njengamanje. Ngizokukhulekela njengamanje. Uvuleke into zakho, uvuleke umsebenzi, uvuleke inhlanhla. Uvuleke isithunywa, uvuleke idlozi. Ubusiseke mbukelo khona ekhaya. Bese uyageza, bese soyaphahla umuntu mbukelo khona ekhaya. Mawukuwe emandla ukuba uphahle ukwenze lokho, uvuleke into zakho. Kholela esintwini sakho, kholela enkolweni yakho, kholela esikweni nasekhaya kini. Ungashidiswa ngabantu, ungashidiswa inkolo. La emhlabeni choose mayikhethela mbukelo khona ekhaya. Thubeka ngesiko lakini, uvuleke into zakho. Amandla amasezibeni, amandla amasempopomene emanzini, amandla amasemanzini. Mina ngikhule ngesiko lakithi. Ngiyakwazi ukuhlupheka kwami, ngiyakwazi ukusola kwami. Ngiyazi mina ngiyokhala kuphi mase ngineyinkinga mbukelo khona ekhaya. Nawe yibone iqola lakho mbukelo khona ekhaya. Udokotela ngimthandaza eMpumalanga ePitetifu na umdinga afika mbukelo khona ekhaya. Sivula umsebenzi, sivula inhlanhla, sivule isithunywa, sivule idlozi lakho. Uphile mawugula. La kumnyama khona bese kwanokukhanya mbukelo khona ekhaya. Imali kuyihlala, imali kuyingaphunyuki. Ngiyakuthembisa ngithi ngiyakholwa useyethemba kuzokwenzeka. Okwenzeke kubantu uNkulunkulu kuyenzeka. Ngithi mbukelo khona ekhaya. Uphahlo ngiliza kuphi manje esizibene. Iziba sona sami, iziba sikaNkulunkulu mbukelo khona ekhaya. Kepha ngizongena khona ngiyacela ngithandaze, ngivunyelwe ukuba ngizothola amandla. Aphakame kakhulu amandla ami okukhuleka ngithalaze. Lapho khona ekhaya hamba zonke izinyanga, bonke abathandazi, bonke abafundisi, amagede zangoma, ungadivani. Futhi ungathuki isiko lethu. Usangasizakala njengamanje. Ngithi kuwe, kholela mbukelo khona ekhaya. God bless you. I love you.